Ngekhetha iGumkendlela Nkosi enkulu Bhoma isithemba samampondo babamkhulu uNkulunkulu phakathi amen. Bahlonishwa nabahlonishwakazi, iGumkendlela likhona njalo lisuke linamathele ngale ku-live manje ngoba belikhuluma ngey'ndaba ey'suke zaba zinde kakhulu. Lisazoqhubeka nawo ama-episodi oshembe ehlaselwa amabandla njengoba bekade ngikhuluma lokho ngithi ngifuna ukwenza elandelane lama-episodi ukuthi-ke kufuneke kutholakale ukuthi lempi yayisukaphi. Kuchazile ukuthi bengiqonda ukucacisela abantu ukuthi akuyona into yamanje le isivuswa nje amavukane, indaba endala ekwaliwa ngayo, kwanqotshwayo, kwaxolisa oxolisayo, kwagoba uphondo ogoba uphondo. Ukuchazile ukuthi amaKristu ngalesa sikhathi kusukela ngama-1910 elwa nomqali wendlela uShembe, kodwa awawinanga. Wawina uShembe kuze kube namhlanje uwinile. Manje abangazi ukuthi lento yayiqale kudala baqhamuka manje ngoba phela kunamabandla asunguliwe ayekade ehlubuke ngaphansi kwenkolo yobuKristu. Labo bantu ababehlulwe leyo mthetho base besuka-ke sekubuye nje base kukhona ne-ministries nje. Angithi amabandla esikhulele kuwo amadala siyawazi sonke, omaLuthela, omaWeseli, okuyiwona-ke kwakungaphansi ongaphezulu, athi ekugcineni ayivuma induku kwabe sekulunga konke. Njengamanje-ke ngikhuluma ngale ku-live, ngijoyinini-ke khona. Ngivame ukungena ngey'khathi zabo-9 ebusuku lapho engisuke ngikhuluma khona. Kulezi nsuku bengikhuluma ngendaba yokuthi uShembe umqali wendlela wake washo yini ukuthi uNkulunkulu, naloko ngosusele kwamaNazaretha abhizi aphikisana ngalokho ukuthi uShembe akazasho athi uNkulunkulu, ekhotha nakuy'hlabelela. Kodwa iGumkendlela seliveze iy'gaba ey'ningi lapho uShembe esho ukuthi uNkulunkulu, noma kusho abantu evuma naye ethi abafakazi ngokuthi uNkulunkulu ngalezi y'khathi zasendulo. Kodwa lokho wayengasho ukuthi abantu abakugqamise kakhulu ngoba phela kwakunesikhathi sencindezelo eyinkulu phakathi kwamaBhunu namaNgisi, bese kuba-ke impi zabelungu zamaNgisi namaBhunu lezi ezayikholwa ngaleso sikhathi, ezasigijima ziyotshela abelungu ukuthi akaboshwe uShembe uzovusa abantu, uzobaphaphamisa. Ngikhuluma ngalezo ndaba-ke ngale anongijoyina mawuchecka nje noma isiphi isikhathi nasemini kuyenzeka ngingene. Njengamanje nginamathele kakhulu ku-live. Okunye ngikwenzayo ngiyaphinda futhi ngadlala ama-episodi adlule, sengidlala irekhodi yakhe ulive. Namhlanje ngizoyifaka eyayizolo irekhodi, ngizoyiphinda ngoba ngisuke ngaphazamiseka. Namhlanje ngifuna ngenze enye, kodwa sengizodlala le rekhodi yayizolo neyakuthanga. Ngizoyifaka nje lapha ku-live iyodlala nje ubusuku bonke. Nithameleke ebese nishaya ama-like ukuze u-live wethu ukhule, niphose futhi nama-gift yomnikelo. Ijabule iGumkendlela. Niphinde niwushare u-live, nisharele abanye abalandeli beGumkendlela bezozwa lezi ndaba nalezi imanga ukuthi uShembe kanti wayenguNkulunkulu kanjani. Njengoba sekunempikiswano enkulu kangaka nje, amaNazaretha nawo ahlukene phakathi, njengoba ehlukene nje aphikisana ngalokho, athi amanye
akaze asho uShembe ukuthi uNkulunkulu umqali wendlela. Amanye athi uNkulunkulu umqali wendlela. Athi esuka lawa amanye amaNazaretha agqishe namaKristu kuhlanganelwe lawa athi uShembe uNkulunkulu. Sekuyimbedu mehlwana yimpi nje enkulu manje ongayazi. Kodwa-ke mina njengeGumgedlela ngenze ucwaningo ngathola ukuthi impela wayevuma uShembe, wayekusho naye ukuthi uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi ekusho ngendlela efihlakele, kwesinye isikhathi akusho ngendlela esobala, kwesinye isikhathi athi akufakaza umuntu ebandleni asho ukuthi wakwabonani bese yafakaza umuntu. Ngihlakazile-ke asambe siye khona ngale kwa-live ngey'khathi ey'thile lapho uzo-check-a khona kusukela ngazi iy'khathi zabo-9 liyobe selikhona iGumgedlela. Iyaguga lapho iGumgedlela mzulu futhi umkhulu into emnyama siwaphathe. Amen.